Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Kunensizwa efunda e-UKZN Westville campus. So umjito ungibhalelile ku-Facebook ufuna ukwazi kahle kahle ukuthi kule simo abhekene naso kwakumele enze njani. So engathi umjito akunethekeni abeyishela ehlala eRes. Then inkinga ke manje ukuthi ithi ithekeni nomjito wayo. Umjito wami mhlambe ngiyacaca uhlala le emakhaya. So ke ithi ayifuni ukumbhithela lo mjita, but lo mjita mangabe eqhubeka echaza udaba lakhe uthi useke wayiqabula nanokuyiqabula, but for isikhathi esincane less than 20 seconds. So ke umjita akubhalile uthi ke umqeqeshi ngidinga umbono wakho la, ngiyinsizwa esencane ngifunde e-UKZN Westville campus, ngiyawashela amantombazane angichitha ngedlulele phambili ngoba angigxili kuona kakhulu. Yabona ukhombisa ukuba insizwa la mfowethu ngoba uyachaza ukuthi uyawashela akuchithe udlulele phambili ngoba phela umthetho wokushela esiwaziyo uthi emantombazaneni awu10 ozowashela awu8 azokuchitha azokuphoxa awu2 azoyithanda inkulumo yakho azokuqonda. So ke uyabona ukuthi uyanoka kuthiwa hey suka la, uthi uyanoka kuthiwa hey ham uthi uyanoka kuthiwa hey uthi uyanoka kuthiwa yebo bhuti singakusiza ulibike udaba lakho thiwa hayi ngena bhuti bevula umnyango uwine kanjalo. So ke sifuna abantu abangasabi ukushela madoda, abantu abaqondayo emathekenini bawashele because phela asifuna abantu abazogcina sebedlengula la. Usaba ukushela, usaba ukuphoxeka, ugcina usuyibamba ngenkani ingane usuyadlengula. Hamba uphoxeka kuphoxa amantombazane akwawu10 awu8 azophoxa awu2 uzowathola. So ke hamba uphoxeka ukuze ube strong. Yabo ethekeni mangabe kuphoxa ubobonga mfethu ngoba ikwenza ube strong, kuzelandela uma ngabe iphoxa ungabi nendaba ube strong. So ke hamba mfethu uphoxeka, sonke siyaphoxeka but ngeke asiphoxe wonke futhi ngiyakuphoxa wonke njoba ngichaza ukuthi amaningi azophoxa but khona lawo la kuzolunga khona. So ke kunjalo mfethu, insizwa nje obuchaza ukuthi uyaya akuchithe udlulele phambili kwenziwa njalo. So ke uthi ke kodwa kunentombi engayishela nayo inkinga la ikhona. Yangitshela ukuthi nomuntu wayo kodwa akekho evasithi, ngicabanga ukuthi owangasekhaya kubo kodwa ngakushaya indiva lokho. So umjito usho njalo uthi ke bengithi mangicela ukuthi iphume endlini yayo sikhulume iphume ngoba ibihlala norumza wayo endlini, inginika ithuba ngizibike kuyona kodwa ime ngelokuthi ayithandi ukubetray umuntu wayo. Yabona kushuthi kahle kahle lethekeni isanalo luthando lolu, yabona njobe kunikeza ithuba lokuthi nibonane, kushuthi maningi amathuba ukuthi ungase uwine leyo ngane because kuba ifuna ukumbetray lo mjita emshoyo ibingeke izivume kwakuvuma nje ukuthi kunikeze ithuba. So ke simbetrayile ngokuthi ivume nibonane nixoxe. So ke sekukwena mfowethu ukuthi intambo uzenze njani, but mina ngiyabona la ukuthi hayi maningi amathuba ukuthi umwine lo muntu because vele yabona uma usafika evasithi usashaya unyaka wakho wokuqala amathekeni amaningi avela asuke namadoda la eqhamuka khona, but emva kwesikhathi awalahla phansi kanjalo yabo. So ke ithuba lakho nawe leli ungamyeki lo muntu, hlala phezukwakhe, hlala phezukwakhe. So uthi ke ngoba ngangiyithanda ngangilokhu ngiphikelela ngaze ngazama elinye iqhinga lokuthi ngiyiwine ngoba njengomfana nganginokuthi uyangithanda lo muntu akakwazi ukuthi engalokho ephumela mina ebusuku uma ngifuna ukukhuluma naye. Ngavele ngambiza njengenjwayelo ngalelo langa, angimshelanga ngazixoxela naye kamnandi. Wathi esaxoxa wezwa sengimqabula saqabulana kodwa kuphelanga ngisho u20 seconds wahlehla. Kusukela lapho ngase ngiyitshela ukuthi ngimwinile kanti cha akunjalo. Waqhubeka wala wathi i-wrong lento esiyenzile, siza mqeqeshi kwakumele ngenze njani. Yabona iphutha esilenzayo njengabantu besilisa ukuthi mangabe uthola ithekeni uyishela usufuna iqome nje ngaleso sikhathi noma usuyayishela nje right on the spot, kanti futhi abantu besifazane kuthatha isikhathi ukuthi bakuthande yabo. So ke wena mangabe usumshela nje qala umbono mhlawumbe usuku lokuqala nihlangene naso uyamshela usufuna ukuqome manje, lokho kuyaye kubeka engcupheni yokuthi ungawini because bona kuthatha isikhathi ukuthi
uthando lwakheke kubona. So ke ungabojaha umuntu umfaka ingidi ngosuku lokuqala nje usuyamshela nje usufuna nje avume manje. Ungabojaha umfaka ingidi ngoba mangabe wenze njalo uzandisela amathuba amaningi ukuthi akuchithe, ngoba mangabe wenze njalo uzokutshela ukuthi hayi ngcono sazane kuqala, yabo. Mangabe sesho njalo uyabotha hayi nawe ujahe kakhulu, so mnikeza ithuba lokuthi aqala athi ukujwayela kancane, yabo. So ke hayi ukuthi utatazele wena ujaha umfake ngidi, because ngisho bekwala ithekeni mfethu ayiveli kwale nje, kuyena kuthatha isikhathi ukuthi akwala. Uthothi usekwalile but usahleli nawe safuna ithuba lokuthi akutshele ukuthi cha sekuphelile. Noma ngabe sekuthandaka uthando ukubona lakhe kancane abafani nathi ongathi uvuke ekuseni nje umuntu usuyamthanda. So ke mfowethu into ozoyenza ke ngifuna mina ukuthi unciphise isikhathi enispend efonini naye, yabo. Ungakhuluma isikhathi esiningi efonini naye. Efonini uhlelo usuku lokuthi nibonane, nibe seniyabonana, nibonde naye, because ngiyabona uma usuthi wathi i-wrong into ayenzile kusho ukuthi mhlambe nase nikhuluma efonini lapha. So mangabe sefonini vele labantu babe nenye mindset nje ebhedayo. So kanti kube la phambi kwakho mhlawumbe uzophinda umqabuleke futhi manje mhlawumbe iminute lonke. So nciphisa isikhathi sokukhuluma ngase fonini naye. Mangabe usefonini hlela usuku lokuthi nibonane bese niyaxoxa. But into okumele uyenze mfethu hlela usuku naye ukuthi nibonane. Ungajahi ukumlokha, yabo. Mnikeza ithuba lokuthi akwazi nawe ukuthi umuntu onjani, nawe umazi ukuthi umuntu onjani. Hayi ukuthi umuntu nje uqala ukumbona sofuna umfase ngidi, yabo. Kwakona ukuthi avume nje ukuthi umqabula waba nenhlanhla, ngoba mina khonithekene ngathi ngiyayizama kanje safike ngayendlini yawo. Siqala nje ubonana la endlini yawo sabuyela emuvi kwamnandi kanje. So mase ngihamba ke sihamba yangiphelezela. Sekumele kwafika la sihlukana khona. So ke sengithatha ihaki. Ekuthatheni kwami ihaki sengiyasondela nomama sengifuna ukuyiqabula. Yavele nje yathi wenzani, yabo. So ngaqala ngaphoxa kanjalo ke mfowethu. Ngathi ngifike endlini ngavala umnyango ngalala phezulu kombhede. Ngathi fuck bengenzani, yabo. Ngayisola athatha ifoni yami ngayitshela ukuthi ngiyaxolisa lento engiyenzile, yabo. Okuyinto wrong leyo ngayenza ukuthi ngixolise, because vele mangabe insizwa mfethu usuke uzama, yabo. So ke ngabheda ukuthi ngithatha ifoni ngitshela ukuthi ngiyaxolisa lento ebengiyenza. Okuyinto wrong leyo, because mawuyinsizwa uyazama, mawuhlulekile hayi ukuthi kumele uhambe uyoxolisa. So ke but ungajwayeli ukuqabula umuntu ngosuku lokuqala nibonana, because kuyingozi lokho, uzothola ukugabheka. Kodwa ke phela mfowethu makuvuma ungakwenza, yabo. Mina ukuze ithekeni ngiyiqabule ngosuku lokuqala ngeke ngiyiteste kuqala ngiba ukuthi iyavuma noma cha. So ke ngizwa ngengxoxo futhi, yabo. Mangabe sikhuluma ngiyayizwa ingxoxo ukuthi hayi lo uyangiwela lo, bese ke ngimqala esandleni futhi ngimbambe isandla. Ngithathe ngiboya isandla zakho, wanezandla ezinhle bo, ngimbambe isandla ngithi awuzathamba kamnandi izandla zakho. So ke mangabe sengisibambile isandla sakhe ngiqhubeka ngixoxa. Mangizwe ukuthi akasidonsi ngiyamthambisa, yabo. Ngifuna ukuzwa ukuthi uyasidonsa kancane noma akasidonsi. So mangabe engasidonsi ilapho ke sengibona ukuthi hayi ke ngiyawina ngiyamqabula, because vele usuke ehleli la eceleni kwakhe, because mangabe ehleli phambi kwakho ngeke ukwazi mfethu uzofika kanjani le kude. So mhlase eceleni kwakho umqala umtest eqala ukuthi uyavuma, yabo. Isandla mangabe umbambe ngesandla qala ungamqinisi, umbambe nje kancane mengasidonsi, because lapho manisabambene ngesandla kunaleyo energy etransferekayo between wena naye. So ke kuvuka amatende kwezinye indawo kuwena futhi nakuyena for sure khona something yenzakalayo. So kubalula ukuthi mangabe usondela anganqabi. So kuyona ndlela engangenza, but ungajwayeli ukuthi uqabule umuntu ngosuku lokuqala, because ayilungile leyo nto. So ke kumele uyiqaphele mfowethu, but le ngane mfowethu maningi amathuba ukuthi uwine, because usuyiqabulile futhi usucacisile ukuthi uyayishaya ngayo. But musukujaha ukuyifaka ingidi uyipintshele ekhoneni, because izokutshela ukuthi ngicela sazane kuqala bese uyahluleka. So njalo lento mfowethu, ngiyathemba uyawuzwa lo myazo ke phela mina nawe mfowethu
kumele sifundisane sephambili, siyeke ukushaya abantu besifazane sibadlwengula siphinde sibabulala, because kwenzeka nje lezi zinto ingoba sifundisani and akekho nomuntu osihlahlela indlela eyaphambili ukuze siphathane ngendlela efanele. So umqeqeshi ukhona-ke ukuzodila nalezo zinto-ke. Shop mfowethu.